Ngikhale ngaze ngoma namanje ngisakhala. Bathi ukukhala akusizi kwahlula imbuzi, ngibone ngayo uma iphelele emsamo. Abanye bazi kahle ukuthi izinyembezi aziweli phansi kodwa bayaqhubeka benze okubi. Namanje kusanembuzo engaphenduleki ukuthi usibanibani wathula kanjani, kanti nina nithule nithini la likhona. Abanye banokukhuluma amagama amabi ngoba nakhe esethulile, kade saphila kulomhlaba bebehlezi bemkhomba bethi nofana unenhlonipho. Ukubona kwami ukuthi uyaphila, ngibone mangiqeda kumphupha kwakhona igama elithi namanje ngisaphila kulomhlaba yize sengathula nangigqiba ngomhlabathi. Ngoba ithuna lomuntu liyakhuluma. Kambe sethemba umbulale besagcwele amathafu uma kusahlela ngomngcabo wakhe. Anize nazi ukuthi umphefumulo womuntu umhluzi wempisi, ukuphumula usoze wakuthula ngaphakathi kwenhliziyo yakho. Nina ngiyanibongela ngoba nina ababulali nokuphila isikhathi eside kunalabo abantu abanezinhliziyo ezinhle abangakaze bambulala umuntu. Kazi uthula uthini uma uchitha igazi lomunye umuntu umkhubaza ngempilo yakhe kade yena esazophila isikhathi eside? Nina nikhumbule, sonke sizalwe sivumbethe, sonke sizalwe abazali abanethemba lokuthi sisangakwazi ukushintsha ikhaya lethu. Pho-ke bambulalelani umfowethu ikhaya engakalishintshi? Uthula uthini la ukhona wena ekubeni wabulala ingane yomuntu edindiliza phansi? Nina nife nihambe ezinhlizweni zenu ngaphakathi nenhliziyo ezigaya izibozi. Ningixoleleke nami le nkondla ngiqondile ukuyihaya, kepha ngithunyiwe kuthiwa ngibhalele umbhalo ngomngani.